Nina besilo uBhejane ephuma esiqiwini ngoba kade bemvalele. Impunga yesintu iyakhuleka enhlane ezansi kwesifundazwe sisonke sikaMthaniya. Namuhla ngifisa ukuthi-ke ngikhulume ngento engeyinhle, ukufa. Kungani ukufa kudlebeleke kangaka esikhathini esiphila kuso? Sithi isintu izinto eziningi esizenzayo uma kufiwa yize ezenza ukuthi ukufa kudlebeleke emagcekeni obaba bethu nomkhulu bethu. Ngoba indlela esasenza ngayo asisenzi ngendlela esasidalwe sabekwa kuyona ukuthi senze ngayo. Uma kufiwe noma makushoniwe, abantu sebehluleka ukuhlukanisa ukuthi kungabe phakathi kwekhaya kufiwe yini noma kukhona umcimbi. Ngesikhathi zasendulo kwakuthi uma kuhambe ilunga lomndeni, mhlambe ingane esencane, ngoba ngesikhathi zasendulo-ke nokuhamba kwey'ngane kwakungeyona into ekade idlebelekile kakhulu. Kwakuthi uma kuhamba ingane kwakungashiwo ukuthi ishonile, kepha kwakuthiwa ishiyile ngoba kwakade kungakalindeleki ukuthi leyo ngane isingahambi emhlabeni. Okwakuke kwenzeke kwakuke kuhlatshwe inkomo. Leyo nkomo ethi uma ihlatshiwe bese iphekwe ingafakwa usawoti futhi ingavuthwa. Bese kunikezwa abantu ukuthi bayidle, ikakhulukazi ney'ngane phakathi kwegceke. Zazithi uma zidla iy'ngane zizwe iyimbi ingenasawoti futhi ingavuthiwe bese ziyayilahla igcwale igceke lonke. Lokho kwakuyinhloso yokudlulisa umbiko emathongweni ukuthi lesigameko esehlile phakathi kwekhaya asisihle futhi akufanele ukuthi siphinde senzeke. Ngokubona lokho ithonga ukuthi le nyama njengedliwa abantu bengayithakaseleli ney'ngane ziyilahla phansi, kusho ukuthi lento eyenzekile ekhaya ayiyinhle, akufanele iphinde yenzeke nangelinye ilanga. Kwakuyiyona ndlela-ke leyo kwakuvalwa ngawo umkhokha wokuhamba kwabantu abasha. Kodwa kule nkathi yanamuhla siyathola ukuthi uma kushoniwe abantu badeka amatafula, kuphenduka idili likamkhipheni kungafanele. Impunga yesintu-ke ithi iyafisa sengathi abantu bangaqonda ukuthi uma kushoniwe akuwona umcimbi. Lento yokupheka ukudla kahle kugcine manje sekungasaziwa noma lekhaya kushoniwe noma kunomcimbi kube khona abantu abathi bona badlanga. Leyo nto leyo iphambene nesintu sethu thina abantu abamfisholo. Okubalulekile ukuthi abantu uma bezofihla la kushonwe khona, umuntu uyakwazi ukuthi aziphathele okwakhe okumaya azothi uma efika akwazi ukuthi athibe umphangazane. Ungagcine manje sekusolwa abantu abaguguzelwe yifu elimnyama ukuthi ukudla bekungekho, inyama beyingekho. Labo bantu basuke befanele ukuthi baduduzwe. Abantu ekusuke kufanele ukuthi bafike nokudla kusuke kuwabantu abasuke bezokhalisa phakathi komuzi ogujuzelwe yifu elimnyama. Hhayi ukuthi uzothi ufikile emngcwabeni wena usufuna ukuthi manje uphinde futhi uthole ukudla khona. Kwakungenziwa njalo ngesikhathi zasendulo. Kwakuthi uma kushoniwe emzini womuntu kusuke umuntu nesijingi, omunye asuke nesigwamba, aphathe lokho akuphathayo ngenhloso yokubakhalisa ukuze kufike kudliwe khona. Kodwa kule nkathi yanamuhla sekulindele ukuthi abantu uma beshonelwe kube yibona abaphekayo ukudla zonke lezo zinto. Angizukugeqa-ke amagula ngoba nencwadi amavahle abahlosile nayo sekusemoma ukuthi iphume, usuyobe usuzifundela kona konke lokhu esikhuluma ngako, kubandakanya nendlela yokuzila yonke leyo nto. Impunga yesintu ibithayikhe phezulu.